Ekhaya. That's all. Sayaqala nje ukuthi yeah. So. Nakho. Ngivela banjani na emsakazweni ukupulwami. Ngivela banjani na emsakazweni ukupulwami. Nami ngiyathanda ukuvela emafonini. Kanjani ngabhaqa amashingane ngane tholeni isigodo umphule ngophuza ngiphuza ijikishoba umshaya wentaba bezwemshuthe amafoni bemphakamiseka ukuthi TikTok ngithiwa kubuka sonto umkhazi oyizinkoni enkona uswidi wembuzi weyayudala uzongithola khona ebox angihlaba kanjena yadlula kanjalo ke into wazehle kosabakithi yawazecabile kodwa ngithi mina isitufuza amatufutufutu bathi mzimba wengalo nyathela kuhlabeke thinolo bathi usmile sikamkhulu siyahlekisa vele ukuthi kehle vele isimo semdala umkhulu bathi uhlekelane kehle ngoba nawe ufethu ukhupha ashale ntambo nguye uyiwele nakhona kodwa ngifice khona nje box emengaseliga wathi khona kukhulu ivolume sothu awungiyela ningishuthe emafonini uTikTok ngicela ningishuthe emafonini uTikTok andivela banjani ngicela ningishuthe emafonini uTikTok andivela banjani emafonini uTikTok Ami ngiyathanda uvela nami ngishuthe emafonini uTikTok ngiyacela nami ngicela ningishuthe emafonini uTikTok uvela banjani ngicela ningishuthe emafonini uTikTok